Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayibo, maskani news, maskani updates. Ngizothanda ukuthi nginehaba. Njalo ngisame lapha emzileni abelungu bathi kusenjalo. Day 8. Sisa ku number 1 nomthandeni, and indlela abelungu abayichaza ngayo lento bathi kusho ukuthi imiliyoni lizosifica sihleli la emzileni. Lo 1 million views ebengiyitshela ukuthi mina uqala uthole wona kuqala kuma-ke sekuthiwa trending number 1 ngoba bengiyitshela ukuthi wona ku-break record, kanti abelungu bathi cha ziningi izinto abayibalayo la mase bekuningi number 1. Sengiyizwile-ke yabelungu manje nje ngoba ngihleli nabelungu lana, angithi lana khona belokhu khona banginika ukhula box ogcwele ama-ice bebona ukuthi mhlampe bangiqeda amandla, kanti mina ngize nabo la kulama-ice abanginika wona, ngize nawo la kubelungu. Bathi abelungu kuyashisa lana. Ngithi mina ngishiswa yini? Bathi sigada umzila u-SK. Umthandeni bathi bathi-ke sigada umzila manje kuyashisa. Ngithi hayi kuhle, asiwanqakeni iy'qeda lezi abasinika zona sizohlala nabelungu. Guys, ngisathi-ke la isiphithiphithi sabelungu ngithi ngiza ngapha sengithola isikhathi sokuthi nje ngibe ngedwa ngicabange, nakho sengiboniswa-ke. Yazi guys, ngibe nephupho eli-serious kanjani. Bengithi mina ngapha e-KZN ey'bhedlela siyacela o-sister amanesi ukuthi ukhisimuzi kube yiwona abanikwa bona beyowudla, yabona, ngoba engathi bazoba nenkinga, bazoba busy kakhulu ngomhla ka-1 zizogcwala iy'bhedlela guys. Yazi angazi waye ngibe nephupho elinjena, ngibonisiwe kodwa uma ngithi ngiyaboniswa ngithi phela umoya ungidonsela ngakuphi, sengiyahamba ngiya ku-Ukhozi FM i-page. Ngithi uKhozi FM nakho sesigada umzila futhi ngamavoti kasi siyalida, amavoti ethu aphezulu. Sinomlayezo ophuthumayo, umyalezo ophuthumayo. Sicela ukuthi osisi, odade, obhuti, omalume laba basey'bhedlela benikwe ukhisimuzi beyo-enjoya wona, ngoba ngomhla ka-1 kuzoba isibhudubhudu. Guys, bazoqoleka abantu, nawo abantu bezophelelwa i-oxygen ngomhla ka-1, nabo abantu bezohayiza ngomhla ka-1. Guys, abatshelwe manje behlale be-prepared, belungisela isimo esizayo. We guys, nisho ukuthi sizoyigada yonke imizila njengoba ngifuna, ayi ukuthi ngiyafisa, ngiyathandaza ukuthi yonke into ayivele ibe number 1, yonke into ayibe number 1. Nalo ukhozi seluzokwenza ukuthi ngihambe ngiyobhupha elinye iphupho futhi. Ukhozi luthi nina iguthi ilapha yak number 1. Ngisathi ngisahlaziya leli phupho lokuthi onesi bazoba busy bethatha abantu kuyobe kugcwele iy'nsizwa ey'bhedlela, onesi bexakekile ukuthi niphethwe yisifo sini. Isifo sini yini nisiphethe? Bazobe beminyene. Yazi kunento enhle ezayo kithi, kodwa manje njengoba lento izosuke ibe yinhle, thina masijabula kakhulu abanye bayacinana. Kuthiwa bazophathwa yisifuba esisha, lesi sifuba nje sizoqala ngo-12 ebusuku. Kusho ukuthi ngoba kuyobe sekusebusuku-ke bayophuthunyiswa nje ekuseni, kusho ukuthi ngo-7 kuyobe kugijinywa nje ey'bhedlela kulethwa abantu. Kuthiwe naba onesi nje kuthiwa asisho-ke ngoba sesibonisiwe. Futhi ngempela uma bengagadile ngempela we-guys, sizothiwani indaba yalapho? Thiwa iy'bhedlela ngomhla ka-1 ziyagcwala. Angikwazi ukuthi mina ngiyiphuphe ngedwa lento. We-guys, niyabona ukuthi sisenkingeni. Sizokwenza njani-ke thina ukuphepha?
ngoba abantu abanye bazovuka i-anger yabo kwavele. Le anger le ayilungisekanga ngoba babeshilo ukuthi bayilindile into ezofika ithi qhu ithintane ne-anger yabo, into ezokwenza ukuthi bekhiphe iy'nduku beshayana. Ngathi mina into esiyicelayo bomalume, nibizane nodwa nishayane nodwa ngoba thina silana sihubhe igutshi thina. Sesesihubhe igutshi kwathiwa igutshi seli-right lona, igutshi lingasatatazeli. Gutshi siqondile indaba, gijimani-ke niye emzileni, sazohlala emzileni. Manje omalume ngibona ngathi i-anger ayivukuzekanga kahle, kade belinda ukuvukuza i-anger ngoba manje babuya beze basho la kithi balokhu bethi sibanga umsindo, kanti thina kushiwo ukuthi asigcwalise emzileni. Manje thina uma besifica la sidla ama-aphula engathi angazi senze njani, sixolisile ekuqaleni sathi kulindeni phela okuzonicasula mase niyashayana, ngoba babelokhu besho nje bethi hhayi ayisekho into ayenzayo, lezi iy'ngoma zakhe azisicasuli. Bathi bafuna iy'ngoma ezibacasulayo ngoDisemba. Guys, hayi bathi uDisemba unyaka uvala bayayifuna lento ezobacasula. Shuthi-ke ayifikanga yaba yiyo ngqo ngoba i-anger isekhona. Ngeke phela sena sithi nje sibhiyoza ngoba ngempela konke okusithelayo, lezi iy'mvula nje eziloku zithi thasi zisithela zonke ziyasijabulisa, uyafika umalume uthi thulani umsindo, umalume bayosithulisa. Kanti malume anibizananga nenduku nashayana, kwavuka ubunsizwa benu, ngoba sasho phela thina ukuthi ayikho into esingayenza malume uma ulindele ekucasulayo, ilindeke ekucasulayo, kodwa sicela u-understand ukuthi thina siyajabula manje, asikwazi ukucasuka ngoDisemba. Sasho sasiyaxolisa futhi ngoba lokhu ukuthi sisheshe saqala ukumemeza, siyofika kuDisemba sekushe amazwi. Uyafika kumhla ka-31, mhla ka-31 bhu, abantu phansi, bhu, imizimba phansi. Base bavela nonesi ngoba leli phupho lami ngiyalibona ukuthi ngathi likhona. Ngibonisiwe guys, ngibonisiwe. Hayibo, eKZN nje uthiwa impela amaklinikhi ngomhla ka-1 awabe busy, ibhedlela ayivulwe. Owema, hey, kanti umthandeni usebaqinilana abantu kangaka ngempela. Hayi, uyabaklinga phela manje baqeda umoya, yonke into evelayo uyabona nje sizocisha-ke manje, iyacisha yonke into. Hayibo, ake ngiphinde kubelungu ke sibone ukuthi sisahamba kahle yini ngoba siku-day 8. Kahle kahle ngizohlala nabelungu mina la kumzila size sifike ku-1 million. Ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani mase sifike ku-1 million, kodwa abelungu bathi nje abasuki njengoba siwu number 1.